Oh, mo mo mo, Timo mo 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 mo, Timo mo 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 mo, Timo mo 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 mo, Timo mo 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 mo, Timo mo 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 mo, Timo mo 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 mo. Oh, okay, showcase ne. Ya namhlanje ngithi uNkulunkulu othandaza uBig Zulu ngihawukele. Nami ngifuna ukufika kuleli zinga leli uBig Zulu akulona. Nami ngifuna ukuphila njengoba uBig Zulu ephila enempatho kubantu bafethu. Ngicela nami ukuthi uNkulunkulu othandaza uBig Zulu ungihawukele. Ngibe naleya nhliziyo uBig Zulu anayo. Nami ngikwazi ukupha kubantu, nami ngikwazi ukubona abantu abahluphekile. Nami ngikwazi ukufaka isandla la kumele ngifake isandla khona. Namhlanje ngithandazela lokho, ngithi uNkulunkulu uthandaza uBig Zulu ngihawukele.